akwazi ukuvulela abaculi abanjengoMafikizolo. Ngicabanga ukuthi uMafikizolo lapho ekhona ebhizi ko TikTok angazi uma esikhona na-album yakhe noma kokungekho kodwa kwakunesiphithiphithi sikaMafikizolo ingoma zakhe engazi ukuthi kuphi ngoba abantu babengakuhloniphi ngama-numbers ngalesikhathi wawuhlonishwa ngokuthi ukhuzana umkhulu wawuhlonishwa ngokuthi uyinkosi yamagcokama umkhulu but uku-introduce kwama-numbers kuvulele wonke ama-artist kaMaskandi ukuthi uMaskandi ube yilento usuyiwo namhlanje. So now it's not about igama kuMaskandi. Sesinabantu abafana njengo-Navigator abakade bakwazi abakade baqala ukucula. Njengoba niyibona-ke ivideo laphana ukwazi uNtsele waseMahlatha Mnyama eNkandla bekhuluma kwi-media briefing egcwalisa Spring Picnic all white ezobe laphana eThekwini People's Park nge-8 zikaNovemba 2025. Bakhethiwe abantu bakaMaskandi ba-15 sekuyaqala-ke manje kuqashwa abanye ama-genre azobe khona la Thusani Miyeza izinqola zabathandi bamaskandi uthi ulalele kahle ungatatazeli uyakhuluma lapha nokwazi mfowakaNtsele njengoba sizwile-ke ivideo ephelele ikhona nangasekugcineni ngizoyifaka lapha ekhuluma ukuthi yena into enjengamanamba etusa ebonga igalela alibonile ukuthi hey kusukwa kude lapho lo mcimbi usuhlale indima enkulu kakhulu including indaba zamanamba la manamba la asemakhulu kangaka esikhathini samanje la manamba enza izinto ezinkulu yes uMafikizolo bayabenefit ngamanamba ngaleso sikhathi kodwa mina ngiyangithanda usesikhathi ukuthi into sikwazi explore izinto sibuke nangeso elibanzi sibheke ukuthi yena ezinye zezinto ezabe sezenzeka emva kwalokho bese kwenzakalana after ke kube naleyo nto leyo igcwala Spring Picnic yokuqala siyakhumbula ke yesibili masikhumbula kahle if I'm not mistaken le yesibili kwakungena ngokuthi yena kumele ube ne-million noma yiliphi iculo ku YouTube siyakhumbula uSikweletu yena abantu yena oyinengoma ayinama-million amaningi leso sikhathi leso uma ngingekho mistaken ngathi la ku 3.6 million ingoma yakhe bese kuza ezinye-ke ngiyakhumbula futhi lapho uMthandeni engakabi nayo ingoma ene-million lento le yakhulunywa before umcimbi uqala kwashiwo ne-due date ukuthi kuzoba nini by the time uMthandeni wangena ngaye ingoma ethi iGucci hayi not iGucci iParis lapha khona nolwa ingoma yakhe yangena ina more than 1.4 million by the time kumenyezelwe ingoma yakhe ayisina 1.6 million ama-views or more lapho kuMthandeni azothi yena ucela ukuthi kungene obani babushwi ngo-2000 esikhathini sakhe since yena ingoma yakhe sekuhlanganisele 2 million views if kungena ngalokho siyakhumbula impela bakuphakamisa abalandeli abaningi abaka-SK ukuthi yena vele bekukhethwa kanje ngoba bezama ukuvalelwa SK ubekuyena bengenalo i-million ngaleso sikhathi leso sungabala ukuthi uMthandeni bengenalo i-million before igcwala Spring Picnic sesibili mangicabanga kodwa manje sinama-million more than 10 11 if ngiput up senangixolela so uyabona ukuthi siswa iswa kude kangakanani nohambo lwayo right engizama ukuveza nengizama ukucacisa lapho ukuthi indaba zezinamba angifuna ukuqamba manga 2023 kwakunyaka owawumkhulu kakhulu eSouth Africa ngokwezimangaliso esasiqala ukuyibona especially kuMaskandi siyayazi le insizwa le ngasekho esiyashiya emhlabeni yakamvelasi ukuthi yena yamenzelana uMthandeni in terms of i-marketing lapha ku TikTok wadlala enkulu indima lokho ngesimdlela amandla akhe ngokuthi yena ngoba amanye ama-voices ayilapha ku TikTok ayekhona usuku nosuku kuphushwa sengikhulumela i-marketing yale ngoma le okuthiwa iParis angikhulumela ezinye izinto ezenzeka ngamapolitiki sengikhulumela ukuthi yena irole yakhe abantu abaningi aba-introduce kulento ka-streaming abanye babengazi ngempela abanye baze bayikhulumela bona ukuthi hayi besinganaki njengamanje hayi siyaphusha kuyabonakala umehluko for the first time kuMaskandi ingoma kaMthandeni yashaya kwathi kuyovotwa ingoma yonyaka sekusela kancane ukuthi kumenyezelwe ke o number 1 o number 2 kuyi last day yase ushayele u5 million ama-views okwakuyona into leyo iqala ngasikhathi leso abantu ukuthi yenzeke okwabambangaza so indaba yezinamba engizama ukukhuluma ukuthi yena izinamba
ziqala ukukhula kakhulu ngalonyaka lo. Yaqhamuka neqhuze lethu umjolo loyo. Kodwa yafika yafreeza lapha kunamba 4 million. Yasihamba kancane masikiwa le. Nayo yakhupha ngespeed shaw 3 million 3 million nge 3 weeks mangicabanga. So or i4 million angisazi kahle kahle. Kodwa le yakhuphuka le ngoma namanje isakhuphuka njengoba ihleli lapha ku 3 million.6 wama views lapha ku YouTube. So inamba lezo sekukhulwa ngazo namanje asakayiboni inamba ekanje. Lezo SK number azibeka kuyimanje na ku Spotify iParis Spotify njengoba nibona nesikhathi ngenza le video biselapha ku 25 million more than 25 million ama streams okuyiyona nto okusenzima namanje ukuthi bayibreak. And futhi maningi ama record awenza SK from 2023 kuya ku 2024. Ingoma yakhe yazishaya nani ne record of the year lapha kuma summer 29 if I'm not mistaken or 30 angisena sure isezinto kakhulu izinto lezi kodwa amasama okugcina ngisho kanjalo lapho ke awena khona umthandeni. So inamba esiyibona namhlanje ezinye zazo singazicredit ukuthi abanye abantu abakhombisa ukuthi ukushaya imiliyoni awusadingi in 9 months awusadingi 6 months udinga only 12 days ngoba yibo mthandeni. Ngoba yakashaya imiliyoni within 12 days lapha iParis and wakuyingoma oqala ukuthi ishaya imiliyoni ngesikhathi esincane kangaka. Ngiyakhumbula umfowethu Velasi ehlala ephusha lapha ethi ngoma yenze more than 100,000 wama views lapha ku YouTube because ku YouTube esasubheka uSpotify noma wawukhona kodwa abantu bayagxili kakhulu kuwo. Nami ngomunye wabona ama post lawo sibona le ngoma isondela kwenzeka ukuthi ukhosini kuya ngokuvota yagcina ke ingangenanga ezingoma ehlanganisa unyaka kodwa lokho kusuku inkulumo ngolunye usuku. So inamba even nama monthly listeners akhe omthandeni SK ube umuntu ukuthi ube uqala ukushaya 1.2 million wama monthly listeners ku Spotify ngoma ethi Gucci lokho kwenze 2024 mangicabanga lapho usuyophela because bese pushwa lapho sekuvotwa kokhosini ingoma ezikhona abalandeli bevota ke ngapha nangapha kunje kuphushwa kunje ya. So yabona amanamba masikwenda amanamba into ejulile wazotshetha into esimple into ejulile yonke into esiyibona 2023 24 kuze ku 2025 yonke into yakhona yaqala khona la. Ngiyabona umuntu owenza ukuthi amanamba kuthiwa nje into eyinamba kuye umthandeni nabantu abethanda umculo wakhe baveza ngayo ukuthi hey thina singayenza into yenzeke ibe ngaphezulu kwalokho abantu abakucabangayo. So mina ngiyathanda ukuthi sicredit lesizwe ukuthi hey wenza into eyayinganakekile wenza into eyayingabhekiwe. Sasingayitshela ukuthi uMaskandi ngaba nengoma yoshaya 10 million kuyale into sasingayazi leyo 20 million noma 20 million noma streams ku Spotify into singayazi lento yasiqabuka kodwa yenzeka ngayo SK ukukhombisa ukuthi mhlawumbe ama numbers wangesikhona ukuthi into waleso sikhathi lezo. Kwaphinde futhi SK 2024 wabuya nengoma ethi Gucci ehamba nobani nayo intokazi uMahu yabo ngoma yakhe khona iko 18 million iya ku 19 million lapha ku YouTube ku Spotify futhi ingoma nakhona uyoshaya 17 million okuprovayo ukuthi ama numbers maybe wayengawafojanga ukuqala abantu wayebakhiphela ingoma bayithanda bayidlala aphinde wabuya unyaka uzayo wenza into efanayo isaphusha ingoma isaqhubeka nengoma esigada seyadlula ko 10 million lapha ku YouTube okubonisayo ukuthi okay iconsistency yona ikhona asikuye ukuthi kuyehla inamba kodwa iconsistency uyayikhombisa. So ama numbers okuhlala ekhulunywa ngawo indlela mhlawumbe isikhathi esiwaveza ngakhona mhlawumbe sesingabheki sibe deep yabo sesithathe nje on surface level kodwa mawuthi uyajule kunzima ukwathola ama numbers into online inzima kakhulu kodwa ke abantu abanjengomthandeni umculo wakhe abantu bayawudlala siyibona ingoma zenza kahle bese siza kubantu ke laba ke abakhuphuke kakhulu kulonyama oqala abantu abanjengomenzi kwezolimithi obani Sminofu njengamanje oMafikizolo yizo inamba lento ibonakale lapha ukuthi iyenzeka
isihamba ngomuntu ukuthi maye nengoma ethiza abantu bayithandile bayiphusha leyo ngoma le ifike kwelinye izinga. Ingoma kaMafikizolo kumanje the way ishaya ama record 13 million plus lapha bama views ku YouTube, 10 million plus ama streams lapha ku Spotify. So ungacounta kwamanye ama digital platforms uyibonele nawe ukuthi hey kunzima ngempela. So izinto eziningi ngebafethu siyasithanda ukuthi mhlambe siphushe ubhoka, siphushe uqhawe lethu, siphushe ukuthi ubani kanjalo. Kwesinye isikhathi asikho isidingo salokho. Mele iqiniso mhlawumbe indaba uma i-positive siyiveze ngomuntu uthize, akulindelekile or akukhathalekile ukuthi uze umsupport kube yiqhawe lakho uzubona ukuthi hayi lenza kahle. Simele ukuthi yena sikhulume into njengoba injalo, njengoba siyibona lapha, njengoba siyifakazela inamba ke yizo ke ezikhulumelayo. So bekuyileyo nto ebengifuna nje ukuyiveza nje ukuthi hey le video ngiyayibona and ngiyayizwa and mhlawumbe nezinye izinto uma singajula nje sithi nje kuba deep kancane hey kusukwa kude nendaba inombolo. Sibonge mhlawumbe nanokuyigqugquzela because indaba yegcwalisa Spring Picnic yaqala ngeinamba zama Facebook followers kwezwe ukuthi umuntu one million engomeni uzongena kwezwe ngokuthi umuntu unama-million angakanani. Uyayibona yonke le nto leyo kodwa ke lensizwa ke yasemdletsheni avela ayithatha ayisa kwenye level le nto leyo ukuthi okay ama numbers unzima ngalesi. Bekuyilokho nje sifuna ukuveza ke sazokhuluma ke nangokunye nangezinye izinto ukuthi yena kuhamba kanjani qhwakalana kuyo endibeni namaskandi. Siyathanda ukuthi sinilethele indaba esinethemba lokuthi mhlawumbe abanye bazobe interested kukhona bazokufunda kusuke sikukhuluma ngesikhathi leso. Engwe sikhona ke inhloso ukuthi mhlawumbe sifuna ukuveza okubi ngomculo thizeni sisuke siyikhulumela nje amancoko ke la. Indaba yami ngizoyibamba lapho soqhamuka siqhamuka nenye indaba ngokuzayo abantu boqhubeka besubscribe becomment belike abakwenzayo lokho sibonga kakhulu ngiqhubeka nikwenze sale kahle. Ingane yakhe efunda ugrade 12 ipostela noma yini kunganandaba nokukhula. Ngiyakhumbula ukungena kuJava Zemnike kuSpring Picnic Khuzani wenganawo Facebook. uFacebook okhona kuFacebook ohackiwe futhi enganandaba nalo uFacebook. Wesibala ungeke ngalo uFacebook. Kwaphoqa ukuthi angene uJava kuthathwa lo Facebook ohackiwe mhlawumbe usunonyaka msholozo ohackiwe lo Facebook futhi ukukhula kwawo ubona ukukhuliswa amashayini. Na uFacebook kuFacebook onama followers ukuthi engakwazi ukuqualifya kwigcwalisa Spring Picnic. But ngenxa zokuthi inhloso kwakungekhona ukuthi ichathele uJava angene, but kwakukwenza ukuthi naye aqhuquzeleke njengomculo omkhulu ukuthi now it's not about ukuthi umkhulu but it's also about ama numbers. So ukuqala kwegcwalisa Spring Picnic kwaku about ama numbers. Ama numbers namhlanje sesikhuluma ngawo sonke ama numbers akwazi ukuvulela abaculi abanjengoMafikizolo. Ngicabanga ukuthi uMafikizolo lapho ekhona ebhizi ko TikTok ngazoma esikhona na-album yakhe noma kokungekho kodwa kwakunesiphithiphithi sikaMafikizolo ingoma zakhe engazi ukuthi kuphi ngoba abantu babengakuhloniphi ngama numbers ngalesikhathi wawuhlonishwa ukuthi uKhuzani umkhulu, wawuhlonishwa ukuthi uyinkosi yamagcokama umkhulu. But uku-introduce kwama numbers kuvulele wonke ama-artist kaMaskandi ukuthi uMaskandi ube yilento usuyiwo namhlanje. So now it's not about igama kuMaskandi. Sesinabantu abafana njengoNavigator abakade bakwazi abakade baqala ukucula. Kodwa kunaleyo nto ukuthi ngoba uNavigator akekho omkhulu kodwa nongabe ngashaya kanjani ama number asingese kunake. So hamba siyobheka iqhawe lami. Kodwa namhlanje uNavigator ushaya ama album ushaya ingoma eyishaya ama million. Engicabanga ukuthi most abacula bakhona lapha ngabe nginephutha mangase ngithi khona umculi onganali imillion. Uma ekhona onganali imillion wonke umuntu ufuna ukuya lapha kwemillion. Ngaze ngathi mina even if awushaya ngemillion ujabulele 100,000 ngoba kwa 100,000 inamba enkulu. 100,000 inganza kwethu inamba engaphezulu kweMoses Mabhida. Shuthi mawubuka abantu aba more than 100,000 usuku ubuka abantu abagcwele Moses Mabhida baze bagcwala ngaphandle neFNB ayifiki lapho. Shuthi thina singabaculi bakaMaskandi njoba sinama millions angaka kusuka lapha eqaleni kuFacebook. Mase singena ke sesiya lapha esidla khona la kusetshenzwa khona kuYouTube. Abaculi bathenga imoto left naka right. Iqiniso ukuthi uqala kwalegcwalisa Spring naso kusingisi gcwalisa Spring Picnic. Yes. So uqala kwalegcwalisa ngosuku uqala kwalegcwalisa ungasibona sesichoma ngama million. It's because of lolu hlelo. And namhlanje somemezela abaculi now not only about ama millions because ama millions sesibona ngathi seyathaphuza seqoshwa phansi. But manje sike sibheke ukuthi phekwa ama million washayile
ngabe bona abantu bayakuthanda yini? Sike siboneke manje uthando lwabantu. Ingakho ke kudedela ukuthi manje akuvundweni.